Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umfokambanjwa, ukhathini, umagutshwa. Umshana ke lo wakwaNgcobo Fuze, omashiya amahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo, kaThumbula Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kule channel enkulu kangaka impunga yesintu la sichushisana khona. Uyazi namuhla bafowethu ngifisa ukuthi ngizokhuluma nomuntu onesiphiwo sabantu abadala. Nanoma ngabe ubani umuntu onesiphiwo sabantu abadala, ngizokhuluma nomuntu onemimoya yabantu abadala. Kodwa kukhona umuntu engeke ngikhulume naye okanye engakhulumi naye. Angikhulumi nalomuntu lona othola ukuthi izinto zabantu abadala usezilungisile zaqonda, mhlambe yonke into isihamba kahle. Uma kukhona umsebenzi othile kufanele uthawenze, usevele uyawusebenza. Kodwa ngizokhuluma nomuntu onesiphiwo sabantu abadala, osebonile ukuthi unesiphiwo sabantu abadala futhi ukendleleni yokulungisa. Ekendleleni yokusilungisa nje, kodwa futhi unezifiso namaphupho afisa ukuthi afezeke. Uyazi ngelinye ilanga ngangathi ngilele, ngaziphupha ngilapha kwaMaguyane emzini wakoFuze, komalume bami lengizalelwa khona. Uma ngisegcekeni sekukhuluma izwi endlebeni, lithi lezwi, uyazi ukuthi wena ngicabanga ukunika eningi imali nomakoti. Ngibuye ngibone ukuthi le mali izokwenza ukuthi ungezwa kakhulu kunakuqala. Ngiqalaze mina. Angiboni umuntu kodwa izwi liyakhuluma. Bese lo muntu aqhubeka athi, "Yindaba wena ungafuni ukusiza abantu." Bese ngithi mina awu ngeke ngiye mina ukothwasa. Impendulo yami le ngayisho ngathi ngeke ngiye mina ukothwasa. Wathi ubani othe uzaya kothwasa? Lento yokusiza abantu eyabani, eyami noma eyakho? Ngathi mina eyakho. Wathi pho indaba unqaba ukusiza abantu, unqaba ukuthunywa, zayime emthumeni. Wabe sethi lo muntu kodwa ngiyabonga ngoba umsebenzi wami wencwadi uphethe kahle. Kukhona incwadi engifuna ukuyikhipha uzungangilibazisa. Uyamuzwa uthini? Uthi umsebenzi wami wencwadi uphethe kahle. Ngijwayele ukuthini mangifika la kwimpunga yesintu ngoba ngijwayele ukusho ukuthi yonke into esinayo yabantu abadala. Kunomuntu okuthola ukuthi unesiphiwo sabantu abadala. Umbhalo wencwadi njengempunga yesintu. Angithi umzwile lo muntu wathi umsebenzi wami wencwadi uphethe kahle, wangincoma. Kunomuntu othola ukuthi mhlawumbe umculi. Kunomuntu othola ukuthi mhlawumbe umlingisi. Kunomuntu oyinkosi. Ukuba inkosi kuyisipho sabantu abadala. Ukuba inkosi awukhethwa ngokuthi ngoba nako obhululu bakho mhlawumbe bafuna ube inkosi bese bayakubeka. Uma wakhethwa kanjalo uzobonakala nje ukuthi lo akayona inkosi. Inkosi ngokokuzalwa. Ukuba inkosi kuyisiphiwo. Manje ke kunomuntu othola ukuthi unesiphiwo sabantu abadala kodwa isiphiwo sakhe akasilungisile. Omunye uthola ukuthi unezifiso namaphupho. Nesithunywa lo muntu lona uphiwa ukuthandaza, uphiwa ukwelapha lo muntu, uphiwa ukucula lo muntu, uphiwa umbongi lo muntu. Iziphiwo ziningi zahlukene. Kuya ngethongo lakho umuntu ukuthi isiphiwo elimnikeze sona siphiwo sini. Kodwa kubaluleke kakhulu kunako konke ukuthi uma unesiphiwo sabantu abadala ukuze isiphiwo sakho siqhame, udinga ukuhamba ngemigudu abantu abadala bakuyalela yona. Mina yazi kunabaculi mina abadume kakhulu esike sahlala nabo phansi, izinto zingahambi kahle. Sachushisana ukuthi cha insizwa kithi makunje kufanele ukuthi kuhambe kanje, uhambe kanje. Kufanele phela udle ukhamba kanje, thola umuntu ozokwenzela ukuthi cha insizwa kithi makunje lethongo lakho lidinga ukuthi ulikhunge kanje, lidinga ukuthi ulibonge kanje na kanje. Zaphakama izinto.
Mina baningi kakhulu osaziwayo abayihlonipha impunga yesintu. Ingakho kungenandaba nokuthi kuzobe kuqhamuka umuntu nje la akhulume nje into ayithandayo ngoba nake yamina. Mina ngeke. Mina nginamakhosi mina angihloniphayo kakhulu ngeimpunga yesintu engwatakulile. Ingakho ngiqhubeka la ulwazi ngililetha. Mina kunosaziwayo abakhulu. Abaningi nqwaba. Abalingisi, abaculi, abantu abakhulu. Abafika kwimpunga yesintu bancela ulwazi bahambe bayokwenza izinto zabo zihambe kahle. Uyabona? Isiphiwo nami engasiphiwa omkhulu bami. Isiphiwo engasiphiwa ogogo bami ukuthi ngikwazi ukuthi ngikuhlahlele indlela. Namuhla ke ngifuna ukuzokhuluma ngaleyo nto ukuthi isiphiwo bafowethu sabantu abadala besiyingozi uma ungeke uzoyilandela imigudu nemigomo ekubalekile ukuthi ilandele. Kunomuntu othola ukuthi usezwile ukuthi unesipho sabantu abadala. Uma esezwile ukuthi unesipho sabantu abadala, kodwa yena ufundile wagogoda e-university. Ufakile izicelo zemisebenzi. Into eduma kuyena kakhulu ukuthola umsebenzi, imali into eduma kuyena, impumelelo into eduma kuyena. Kodwa wathi uma ehamba wabesethola ukuthi cha wena into eyenza ukuthi into zakho zingalungi, ingoba unesiphiwo sabantu abadala ongasemukele. Wabeseqala ke manje banothando lokusilungisa isipho sabantu abadala abamphathise sona. Kodwa ukusilungisa kwakhe lesipho sabantu abadala usilungisa ngoba nake efuna umsebenzi. Lalela ke ngikutshele mina ngeimpunga yesintu. Uma unesiphiwo sabantu abadala, ukusilungisa kwakho isiphiwo sabantu abadala akukona ukuthi usilungisele ukuthi kufezeke amaphupho akho. Mawulungisa isiphiwo sabantu abadala kuyisona esikuvimbile ukuthi umsebenzi ungawutholi. Akusho ukuthi ukusilungisa kwakho nokuba nothando lokusilungisa nokulandela imigudu nemigomo abantu abadala bakubekele yona. Kusho ukuthi wena mawufaka iCV sekuzolunga kalula. Isiphiwo sabantu abadala mawusilungisa usuke ungasilungisele ukuthi mhlawumbe uthole umsebenzi. Awusilungisele ukuthi uthole imali, awusilungisele ukuthi uwine ilotho. Kodwa isiphiwo sabantu abadala mawusilungisa usuke usilungisela abantu abadala kanye nawe ukuthi phakathi kwenu nobabili kube khona ukuxhumana. Phakathi kwenu nobabili kube khona ukuzwana. Usuke usilungisela lokho. Abantu abaningi bazithola belungisa into yabantu abadala abaphelele endleleni ngesizathu sokuthi bona basuke besilungisela isiphiwo ukuthi bafuna ukuphumelela. Kanti inhloso yokulungisa isiphiwo akubona ukuthi wena uphumelela. Ukuphumelela kuyibonus ozoyithola kubantu abadala osukwazile ukuthi uxhumane nabo. Abantu abadala bona bakuphi isiphiwo. Lesiphiwo lesi ekuyisona bakuphe sona uma ungeke usilungise ngeke uzophumelela. Ngoba omunye umuntu kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala bampha isiphiwo ukuthi yena akalobe incwadi njengempunga yesintu, akabe imbongi yena, akakhulume nabantu yena abaphilise ngolwazi, abacobelele ngolwazi. Lokho kuphilisa abantu ngolwazi ikona okomenza ukuthi aphakame, kodwa yena ubhizi ubambelele kwiqualification. Funa umsebenzi yena into uphansi phezulu nomsebenzi, kanti abantu abadala kuyona into abamabele yona leyo. Hayi obuza kumina. Mina esikoleni ngile mina. Yabona mina ukuba ngwalalela ngamakhehla. Bafowethu kubalekile ukulalela abantu abadala. Kubalekile ukulalela abantu abadala. Mina ngenza iIT mina software dev. Into engayenza ke mina e-University of Technology. Software development. Engayenza kodwa abantu abadala mabefika bathi namfana uzwa. Yini ungafuni ukusiza abantu? Lento ukusiza abantu eyabani? Eyakho noma eyethu. Lengibathanda khona ofuze babuye bafika bangitshela ke manje ukuthi ke lo msebenzi lona engawufundela wona ngoba sengwenza kanjani kodwa ngibe ngihleli emsebenzini wabo. Bafowethu kubalekile ukubalalela abantu abadala. Kanti uma uyilungisa into yabantu abadala musu ukubheka ukuthi ukuyilungisa kwakho kuzokunika impumelelo. Ukuyilungisa kwakho kuzokunikeza umsebenzi. Mina bafika bangitshela bathi wena umsebenzi opermanent ngeke uzuthola umsebenzi opermanent. Ngoba uma ungathola umsebenzi opermanent kusho ukuthi lento yethu ngeke usayenza. Wena kungabe into yabantu abadala usuyilungise kahle yini? Ngoba bafethu kuyenzeka uthola ukuthi kudinga ukuthi lungisa
lento yabantu abadala, hamba le ndlela yabantu abadala abafuna uyihambe ngaleso sikhathi. Uma usuqedile ukuyihamba usuqedile, usuzokwazi ukuthi uhambe emsebenzini usebenze permanent. Uyabona? Ngoba akubona bonke abantu othola ukuthi banezipho zabantu abadala, kodwa abayosebenza abantu. Uyabona? Manje lento iyinkinga uma abantu abalekelela abantu kuzothi umebona umuntu ukuthi khona isipha naso abantu abadala bese uyamthwasisa. Umthwasiselani lo muntu ngoba yena isiphiwo sakhe sabantu abadala isiphiwo sokuthi abantu abadala bayokhuluma kuye emndenini wakhe bese bemkhanyisela ngeenkinga zasegcekeni abesixazulule egcekeni lomuzwa kubo. Wena njengoba umthwasiselani ngoba abantu abadala bafuna ukukhuluma kuyena. Ayikho into ebekudinga ukuthi umthwasisele yona ngoba bafethu lento yesiphiwo into ejulile kakhulu. Akukona ukuthi bonke abantu bayosebenza abantu, cha. Kodwa omunye umuntu uyaba nesiphiwo sabantu abadala othola ukuthi lesiphiwo sabantu abadala isiphiwo esiwumcebo, okuthi abantu abadala bazomupha umcebo. Yena ngenkathi elungisa lento yabantu abadala uselungiselela kona ukuthi lo mcebo abantu abadala bamphe wona ukwazi ukufinyelela kuyena bese akwazi ukulungisa izinto zasegcekeni, akwazi ukuthetha amacala. Kunomuntu othola ukuthi unesiphiwo sabantu abadala, abantu abadala bamuphe ukuthi akwazi ukufuya, imfuyo yofuyo uyena iyokwanda ibeningi. Bathwasiselwani pho abantu kangaka? Umuntu wabonakala ukuthi unesipho sabantu abadala bavela bamkhombe ephehlweni. Nami bakhona abafuna ukungithwasisa. Kabatshela kathi ayigeke wena uzoxabana nofuze, wena ofuze bazokushaya uma ukuthi wenza into ephabele. Ufana nalabantu laba bathi mabesibuka bese bacabanga ukuthwebula. Labo bantu la mina ngiyabadabukela mina. Bonke abantu abake bazama into enjalo ngiyabadabukela mina. Akusekude izinto ziphenduke kubona. Ngoba kunabantu othola ukuthi umuntu uthe nesipho sabantu abadala. Yena ufuna usizo lomuntu bese emva kwalokho avela amthwebula inhlanhla yakhe amnikeze izilwane. Ningayenzi leyo nto bafowethu. Umuntu mefika kuwena ezofuna usizo mlekelele ngeqiniso. Musu ukubona into ekuyena bese wena uyayihalela bese wenza izinto zobumnyama ngoba khona isikhathi esisayo. Njengoba lento yobumnyama uyenza ngomuthi ukhumbule okuthi lo muthi owenze ngayo uzophela. Umuthi uyaphela, umuthi uhlupha lapho umuthi. Umuthi uhlupha lapho manje uyaphela umuthi manje. Manje wena mawuzokwenza izinto eziphambene kwabanye abantu ukhumbule ukuthi lo muthi wakho uzophela. Mawuphela ithongo labo lokwenzakalisa kakhulu ithongo labo. Manje nake bafowethu nodadewethu la ngikhona ngekutheni mawulungisa isiphiwo sabantu abadala. Musu ukubheka izinto eziningi, musu ukubheka umsebenzi, musu ukubheka imali ukuthi ngokuzilungisa kwakho uzobe usuthola imali. Asingathi masihambile mhlambe sayophahla mhlambe olwandle ngenhloso yokuxhumanisa nethongo lakini. Sahamba saye emanzini uyohlambulula abakuwena. Sahamba saye entabeni safike sakwenza esikwenzayo. Bese wena usufuna impumelelo yokuthi manje usufuna imoto. Yazi inhloso nqangi yokulungisa into oyilungisa ukuthi inhloso yokuyilungisa yini. Uma ulungisa into yabantu abadala inhloso enkulu ukuthi phakathi kwakho nabo abantu abadala nalesiphiwo abakuphesona ukwazi ukusibona sisebenza, ukwazi ukubezwa abantu abadala. Uyazi kunomuntu othuma ephahla angezwa lutho. Akufunakala ukuthi uma uphahla ungezwa lutho. Kufanele ukuthi labantu engikhuluma nabo ngiyaxhumana nabo. Ungabe ukuthi uma ukhuluma nje kuyefana noma ngabe ngendlini encane kuyefana nokuthi njengamanje ngiyaphala kufanele yenzeke leyo nto. Mawuphahla kufanele ukuthi hayi ngiyaphahla ke manje ngithinta amadoda angempela manje ngithinta amadoda amakhulu. Fana noma ushisa impepho. Kubalekile ukuthi uma umuntu oshisa impepho uma ukhuluma emsamo kufanele uzwe ukuthi ayikhona. Uyabona ngoba ukuxhumana phakathi kwakho nalabantu abalele kukhona. Uma kulungisa indlela yabantu abadala unesipho sabantu abadala.
Isipho sabantu abadala usilungisele ukuthi nama CV owafakile enkampanini sekufanele bakubize manje bazoqasha akuyona inhloso leyo ngoba kuyenzeka uthola ukuthi abantu abadala bayakuncinya ekutheni uthola umsebenzi ngesizathu sokuthi mawujabula wena uzokhohlwa indaba yabo. Impumelelo ekufanele ukuthi uyibheka kube impumelelo yokuthi wena nethongo lakho senixhumene kanje. Mawuphahla usuyalizwa ithongo lakho. Noma likhuluma ithongo lakho usuyalizwa ngoba nayo lento yokukhuluma kwabantu abadala kuwe kubalekile ukuthi siyikhulume ngelinye ilanga ukuthi abantu abadala ke mase befikile ubezwa kanjani. Omunye ukuthola ukuthi noma ethandaza uyambona uyathandaza nje kodwa manje akukho ukuxhumana phakathi kwakhe nalabantu abakuyena. Ingoba wena mawuyilungisa lento abantu abadala ujaha kakhulu ukuthi ama CV owafakile uthola imisebenzi yonke leyo nto into eceleni leyo. Mawulungisa into abantu abadala sihamba nje siye emanzini uyolungisa wena into yabantu abadala kufanele uphumelele ngokuthi abantu abadala bakho seniyaxhumana nabo seniyakwazi ukuxhumana nabo mawukhuluma nabo usiyakwazi ukubezwa njalo njalo nangamaphupho sebeyazi ukuthi bafike. Hayi angawageqa magula. Asiqhubeke ke subscribe ku channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Suthathe nomfanekiso oqoshwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje Impunga. What was that?